Sanibonani ke ubongiwe Indlovukazi ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Lona ke umamgobhozi wenu wodumo oniphathela zona zishisa on my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. Siyaqhubeka ke istory sika Gwija noMantombela unkosikazi wakhe. Kusho ukuthi ke udadewabo kaGwija uNtombi abasazwani kahle benogwija, so omunye uhambe washona le nomunye wahamba washona le because uNtombi yena is coming up with ideas and ublame unkosikazi kaGwija. uNtombi ublame unkosikazi kaGwija ukuthi unkosikazi kaGwija kungenzeka ukuthi uyena ongazali obani une problem, and uGwija ukuze akwazi ukuthi aqhubeze isibongo sefamily kuzomela ukuthi athole omunye unkosikazi. Unkosikazi uGwija athi uNotshe asoze mina ngishado omunye unkosikazi ebe ekhona unkosikazi wami and unkosikazi wami ngiyamthanda. Hayi ke abese beyakwatelana kabahambe, uyangena uMantombela ungena ekhaya ubuye emsebenzini ubuya kumuncu, no one is talking to each other, azama ukuthi akhulume naye. Indoda yakhe ayifuni ukumtshela because iyazi ukuthi if iyamtshela ukuthi enene leli hlathi leli lakithi engizala nalo lithi wena kanje kanje, uyazi ukuthi ubezoxabanisa umndeni, so bengafuni ukuthi enene amtshele unkosikazi wakhe. Kuvunge ngakusasa makuvuka ngasakuseni uGeli abenzele ibreakfast athi uGwija ngeke azadle yena uzodla emsebenzini. Akajwayeleke ukuthi uGwija angakudla ukudla. Abesethi enene hayibo why ungafuni ukudla athi hayi angikho right ngizobuye ngidle sizokhuluma mase semsebenzini nawe unkosikazi wami. Nangempela bangene emotweni bahambe. uGwija athi hayi no ngixabene nje udadewethu into encane nje, ufuna ukungilawula but akuyona into ongazwe uzuyithathele ekhanda, but ufuna ukulawula umuzi wami and angifuni. And manje aza suggest nokuthi you know, and as of now ngicabanga ukuthi vele nje asivele simxoxe angabe sasisebenzela. Athi umakoti if usiyamxoxa sizomthatha phi omunye umuntu ozosiclinela sisebenzela siphekela senzele zonke izinto azenzayo udadewenu because she's really good at what she's doing. Athi okay mhlambe ngizomnika i-chance. Athi and then yeah I think you should, I think you guys need to talk about it manifika endlini ningabi izelamani ngale ndlela ukuthi and then manje anisakwazi ukuthi nixoxe inkinga zenu. You guys need to talk when you get home, nikhulume nihlale phansi njengomndeni nichaze and hash it out whatever it is that you guys are going through. Athi ke uGwija okay ngizokwazi ukuthi ngikhulume naye. Nangempela uGwija that day he came home early because unkosikazi wakhe like I said uyena ophethe emsebenzini. Ubuya early uGwija, uyafika endlini ukhona udadewabo akaklinanga. Sekhohle udadewabo ukuthi uqashelweni. Usisi akaklinanga, akawenzanga umsebenzi wasendlini, uhleli. Abesethi uGwija uyabona ke lento yenzayo makangena endlini ambiza athi Ntomboza la nangempeleze ke udadewabo. Makamfika bese yamtshela yabona ke lento yenzayo ayizukusizwanisa, mina ngizofuna omunye umuntu. Athi udadewabo ngizokubophisa mina ngizokusa CMA if uyangixosha, so mawungixosha you better pay me so that ngizohamba. Abesethi ubhuti wakhe ukukhokhela mina ngina inkinga ukukhokhela bese uyahamba, kodwa wazi ukuthi meke wahamba la ekhaya ngesiphinde sizwana. Athi ke so we need to sit down and talk, and also makafika la unkosikazi wami ungaklinanga namhlanje uzothi yini ekwenza ukuthi ungaklini. Nangempela ke bahlale phansi ke bakhulume kasho ukuthi I didn't like what you said ngunkosikazi wami and ngiyafuna ukuthi uyeke leyo nto leyo. Awukwazi ungena emshadweni wami ungene ngekhanda uzogamanxa kanje uzokhuluma nangokuthi mina inzalo yami nobani kufuna ngishade bani kufuna ngithole bani, awukwazi ukuthi ukwenze lokho. Athi but bhuti wena kuphela ubhuti lapha ekhaya, hayi ukuthi ngikhulunyiswa ukuthi enene ngiyamzonda unkosikazi wakho, but wena kuphela ubhuti lapha ekhaya. If wena ungashadi thina ngeke sibe nayo i-generation elandelayo. Athi ubhuti wakho ukhona nje wena, athi ukhona wena indaba kufuna kube yimina oqhubeza i-generation. Why can't you wena uthole indoda ube nomntwana? Ufuna ukuzothwesa mina umthwalo. And also unkosikazi wami has been through a lot, she's just experienced i-trauma enkulu kabi, she's still dealing with that and seeing a therapist, and wena uyafika la ufuna ukuzomosha umuzi wami. Athi usisi wakhe no mina bengicabangela wena nomndeni wakho, ngiyasho ukuthi bengikubonisa nje njengobhuti wami, bengasho ukuthi enene kumele uze uhlukane nonkosikazi wakho. Kwiqiqi baxolelane, usisaqala clean. By the time efika ulokhuzana uMantombela uyafika uNtombi uyaklina abese hethi how why you clean manje, abese uNtombi hayi no
sisi I had to ukuthi ngihambe ngiye kuma and stuff abese athi ayiyeke uzosala usuqhubeka kusasa athi ayino ngizoqedela izitsha kokungcono and then bese ngiqhubeka kusasa. That day azange azapheke kuntombi, so they ordered ama take outs. Badla sebeyakhulumisana ke nje kodwa you can tell ukuthi kusane tension inyane ekhona endlini, but sebeyakhulumisana sebeyazama ukuthi baxoxisane uGeli noGwija. Kuhanjwe kuyolala abese ethi and then unkosikazi ngiyabona ukuthi nosisi wakho nikhulumile ngesikhathi ngingekho, and that's good, akumele nilwe nomndeni. Athi uGwija ukubuyazi ngaba umkhulumeli, athi uLukhuzana unkosikazi kaGwija athi I know noma kuthiwa angazi ukuthi nenzeni, I don't have a problem ukuthi ungangitsheli, but kodwa umndeni awuxabani, doesn't matter ukuthi what are you guys fighting for. Uthi ke bese liyadlula ke isikhathi kuthe kusuka lapho uLukhuzana untombi kwahamba nje inyanga, so everything is well, is going well. Kuthe kusuka lapho untombi wabethi yena akasafuna ukusebenza, manje usefuna ukuthi ayofuna umsebenzi right, because now ukusebenzela ubhuti wakhe and uhlala naye akakwazi nokuthi alethe umuntu la ekhaya. Athi umakoti no ungamletha umuntu wakho like uhlale ku back room. Athi I won't be comfortable in bringing a man in front of my brother, so I'm sorry, ngiyahamba manje. And leyo back room okhuluma ngayo indawo ye laundry la niwashela khona, so angicabanga ukuthi and then ngakudla ukuthi ningabe na indawo ye laundry bese mina ngihamba ngiyohlala khona and occupy that space. I think I should stop working and ngizostopha as this month eyokugcina inyanga la ngisebenzela khona, ngiyayeka. And ukhona umuntu engimtholile uma engicabanga ukuthi umtholile ozokwazi ukuthi azosebenza. Athi umakoti okay, umakoti uyamthemba kudadewabo wasemzini, akanankinga nodadewabo wasemzini. Inkinga uGwija ngoba uyabazi ukuthi abantu bakuba ama intentions zabo are not pure. Uthi enene bese aqale kuze lo Geli lona uGeli uintroducewa usuke esontweni lika Makagwija, usuke esontweni la Makagwija usonta khona aconvince umakoti uLukhuzana uMakagwija athi makoti nangu umuntu ozokusebenzela because umntanami ngicabanga ukuthi ngeke asakwazi ukukusebenzela. Kanti uMakagwija njengoba ethumela lentombazane sebekhulumile nalentombazane ukuthi wena you need to seduce my son ukuze ukwazi ukuthi ube unkosikazi wakhe wesibili. Mina ngiya understand ukuthi umfana wami uzokufuna mase kubona ukuthi umuhle kanje kanjani. Uthi ke but that girl was not even beautiful like ukuthi yangidlula or but kwakuyintombazane nje yayikhona nje imile na ngokwayo. Uthi ke ize ke intombazane ize zosebenza singabi nankinga ngikhulume nomyeni wami didn't want the girl to come. Athi sosifunela thina umuntu omdala because lo girl lo ngiyambona ukuthi umuntu omncane asikwazi ukuthi siqashe ingane eseyincane la ekhaya eno 25. Abesethi no while we still because uMantombela understand ukuthi bona bobabili babhizi bayasebenza, so therefore kuyadingeka umuntu ozosebenza la ekhaya, kuyaphoqa ukuthi babe nomuntu. Abesethi and then okay sizomqasha for isikhathi esincane ke then while we trying to find someone better. Untombazane ulethwe uMakagwija ehlangene nontombi. Okay fine, asebenze uGeli but uGeli akasebenze exactly like untombi, so she's not good, and so now uLukhuzana has to teach her ukuthi kusetshenzwa kanjani and kwenziwa kanjani izinto zasendlini. Sekufuneka amfundise manje yena kufuneka azama ukuthi wazama ukumfundisa kwezinye izinto, wazama ukumfundisa but uGeli nje umuntu nje othi makushisa nje agqoka isikhindi mntaka Malu ugqoka enyinja yabhamshort la ekhaya, and because uMantombela umuntu who's modern angayipay attention to that. Kuba uGwija otshela uMantombela ukuthi weMantombela uyambona yini lo sisi osebenzela la ekhaya ukuthi enene akagqoki akakuthanda ukugqoka. Athi uMantombela yangimbonile baba kodwa ngizange ngize nginake like ngiyazi abantu abafani and also she's really young. Athi uGwija I do not like that. Ngicabanga ukuthi wena njengonkosikazi wami uzomela umthengele uniform, umnike uniform, agqoke uniform makasebenza la ekhaya. Uzoyikhumula and because yena bengahlali ke la ekhaya besebenza ntambama mase befika yena uyahamba. Athi uzoyikhumula leyo uniform mase goduka ehamba. Nangempela ahlale phansi naye uMantombela amtshela ukuthi you know I just wanna buy you ingubo
ozoyigqoka mawusebenza ukuze ungagqoki impahla zakho, because I think it's unfair ukuthi ugqoke impahla zakho. And nje abe nendlela nje yokusoka umantombela azoyibeka ngayo, because vele uphethe emsebenzini, so she knows how to deal with people. Nangampela intombazane didn't take it ngo left, because ugel uyawufuna umsebenzi and uyawudinga ngalo msebenzi lo ukoleka imali ukuthi aqhubeke nesikole. That's what she told umantombela noGwija. Hayi nangampela ayithathe ingubo ugeli ayigqoke njalo makasebenza, ugqoka ingubo yakhe le ayithengiwe yokusebenza, ugqoka yona. Ntambama masehamba uyayikhumula ingubo, uyifaka esikhwameni, aphinda aphume ngesikhindi sakhe lesi soqops. Bengazo ugeli kwimishini phela, siyakhumbula ukuthi uthunyiwe umamezala. Okay, ahambe uGwija, kusho ukuthi ke azagcine sethi this is just getting out of hand. Like I know ukuthi enene ugeli useyayigqoka uniform, and that's good. Ngiyabonga mfazi wami ukuthi ukhulumile naye, because also I think akahloniphi indawo yethu. And manje I'm even thinking of ukuthi ngithole umunye umuntu osebenzayo ngalezo sikhathi umantombela uthi ngeke sithando sengisebenze kanzima ukuthi enene ungafuna umunye umuntu. This girl sesimtrainile manje, samtrainele ukuthi into zala endlini zenziwa kanjani. And now if I have to learn someone new, it means it's going to be like imina futhi who has to go through all of that and train this new person. Athi uGwija, okay, that's fine. Makangekho ahambe kuthi ngelinye ilanga, so umantombela akekho usemsebenzini, ngithi siyamazi ukuthi ubuya late njalo kunoGwija. Ugeli is trying usekwesikhathi sokuthi ahambe, but ubusy wehlu yenyuka la dining room, usegqoke lesi skin sakhe soqopsi, uyehlu yenyuka. uGwija ambuze uthi amtshela ukuthi and then sorry sisi, like don't you think it's a bit unfair ukuthi and then ugqoke isikhindi esingaka emsebenzini nje? I think it's not right. Uthi uGwija ngizama ukukhuluma naye in a sense that she understands ukuthi usemsebenzini akakwazi ukuthi agqoke i-outfit engaka. Umntwana athi awu ayi kube nenkinga, kunenkinga yini mangigqoke kanjena, kuba ningitshelile bengeke ngize ngilokhuze ngigqoke kanjalo. How girl? Ugela aphendule asho ukuthi hayi ngiyaxolisa, but nje uthi uyambona ukuthi uxolisa lokho ukuthi ngathi she's very seductive, like uyangifuna, like indlela enze ngayo uyambona ukuthi she's very seductive. Kodwa angamtsheli umantombela, makafika umantombela angamtsheli umantombela isebenzele ngane, kusho ukuthi igcine ingaphumelelanga kwi-mission yayo ukuthi and then izoseduce abani uGwija, because uGwija loves unkosikazi wakhe. Siyakwazi sonke lokho. Until kufika udadewabo ngelinye ilanga, bayafika nodadewabo. Uyafika udadewabo uyozovakasha khona nentombazane, kusho ukuthi bayazana, bajwayelene kakhulu esontweni. Makafika udadewabo uyafika, kusho ukuthi uGwija uhlele ekamereni is doing umsebenzi, uyezwa bayaxoxa. Uyambuza ukuthi and then so wena usukwazile ukuthi uthole ubhuti wami, nenze njani ngento yokuthi i-conversation yakho noma usuzamile ukuthi ukwazi ukumngena ukuze ube unkosikazi wakho wesibili. uGwija is like listening ukuthi and then athula ngasho lutho, abalalele. Athi omunye cha angizange ngenze lutho, ubhuti wakho is a tough cookie, angikwazi ngizamile. And also why uma wakhe ufuna ukubreaka umndeni omuhle kanjena, because ubhuti wakho uyamthanda unkosikazi wakhe and you can see that they love each other. Baphuze babuhlaba utshwala, udadewabo kaGwija ufike notshwala. Then now, because the girl was done, athi okay, it's fine, ngangihlalisa sizohamba sonke, sengikudriver sesiphindele ekhaya, let me just sit down so that ngizokwazi ukugcina ngisengibona unkosikazi kabhuti wami. But while she's saying that, ngala ubhizi uyahleba uthi and then so wena kanti i-mission ozoyenza la ekhaya why ungayenzi phela uma uthe and then ufuna ukuthi ube pregnant. Uthi ugela athi hayi kanti wena yindaba ufuna ukubreak umuzi kabhuti wakho because noma wakho, because ubhuti wakho uyamthanda, achaze ke lona athi and then umakoti akayithola ingane, umakoti ukuthi nokuthi athule uGwija alalela uthe maselalele sebephuzile lapha about 2. So now their voices are also, sebekhuluma bayaweleza because now they are drunk, abasekho aware ukuthi khona umunye umuntu ekamereni. uGwija abese yaphuma a-confront udadewabo. Makamconfront udadewabo athi we need to talk, ngicela ukukhuluma nawe. Abese yatshela usisi lo ukuthi and then ngicela uhambe, ngifuna ukukhuluma nodadewethu ungasekho. Abese ethi udadewabo no, uzohanjiswa yimina, ngishilo ngathi ngizohamba naye ngoba uhlala ngasekhaya, ngizohamba naye, I'm going to drive her ngiyomshiya ngasekhaya. Kuze kufike unkosikazi
makufika unkosikazi uGwija angabe sakwazi ukumbuza udadewabo igcina iconversation iphela kanjalo angabe sakwazi ukumbuza bayavalelisa bayahamba unkosikazi ashokhe kawo usize ngiyaqala ukumbona ephuzile kanti uyaphuza athi nami bengazi ukuthi uyaphuza but ke kusho ukuthi uyaphuza uthi baqhubeke nosuku baziqhubekele badle balale kuthe ekseni uGwija bese fonela uma wakhe uyamfonela uma wakhe uthi mangi I need to ukuthi ngize ekhaya khona into engifuna ukuyikhuluma nawe uthi uma wakhe abesethi enene kulungile mfana wami ungeze ekhaya whenever usuqedile emsebenzini atshela unkosikazi wakhe ukuthi ngizogoduka ntambama ngekhaya kukhona into engifuna ukuyikhuluma noma especially nangokuphuza kasisi wami because angi-understandanga ukuthi usisi wami why eza endlini yami ezophuza ini utshwala wayengimosha ishetlami kodwa ezophuza utshwala ayike uthi unkosikazi wakhe don't be too hard on her, she's still growing, so usazoba right but ke ungahamba uyima wakho uyokhuluma naye uthi kuthe ntambama sezophuma emsebenzini uGwija uma phone athi mntanami angikho endlini mina ngise enkonzweni manje kunenkonzo yantambama yabo mama angeke ngikwazi ukuthi izongifica ngingekho ekhaya ngaleso sikhathi uMantombela ulokhuza not uMantombela uma kaGwija usekhaya but ngoba usemtshelile ufike uNtombi lapha wafike washo wamtshela ukuthi enene wema uGwija ungizwile ngikhuluma kanje so uavoida leyo conflict akafuna ukukhuluma nendodana yakhe athi cha it's okay angikho ekhaya ngicela mawusufika wena ungafika nonkosikazi wakho uma uzongibona but okwamanje angikho ekhaya uze ngeweekend nangempela uGwija agcine ngakhulumanga noma wakhe sidlula isikhathi uthulile uGwija things are piling up uyabona ukuthi la ekhaya they are plotting and doing everything to make sure ukuthi unkosikazi uyahlukana nonkosikazi wakhe and bamfunela omunye unkosikazi abesetshela unkosikazi wakhe ukuthi okay unkosikazi wami I'm not comfortable with this girl. Like I said, I really need you to find umuntu omdala ozokwazi ukuthi enene asebenze la ekhaya. Abesethi unkosikazi wakhe yini you're not comfortable with umntwana awuzithembini wena uthanda yabo eveli ayishinje uMantombela ayenze kube ngathi manje indaba indoda yakhe ene last or efuna lingane athi no ingane angiyifuni but I'm not comfortable with her because I feel like she's friends with my sister. The whole point of us ukuthi sithole umuntu ongekaza ahluphe nomuntu ongeke athi but that's good maka umngane nosisi wakho because kusho ukuthi umuntu othembekile kuthina athi ngithi angifuni bagcine sebexabeneke kube ngathi bayaxabana ngaleyo ndlela athi unkosikazi understand why ungayifuni lengane because sengiyifundisile umsebenzi so but ke wena kuzofuna umuntu ozosebenza la ekhaya but while ufuna umuntu ozosebenza la ekhaya we still gonna have this girl izobisebenza until sesimthola umuntu ozosebenza uGwija athi okay ngizomfuna umuntu ozosebenza ngizozama nasemsebenzini ngibuzise kubantu ayiqhubeka intombazane isebenze akekho umuntu ohluku intombazane manje icommunicator nonkosikazi kuphela athi ke if isaqhubeka isebenza la ekhaya you're the one who's going to communicate with her and kufuneka by the time I get home mina le ntombazane ibingasekho la ekhaya mangifika nje kufuneka yena bese shayisile sephumile nangempela bangaboni ngasolinge but avume because indoda yakhe akayikwazi ukumtshela ukuthi hayibo lo ngicabanga ukuthi uthunyiwe ekhaya because hayi nokuthi uyacabanga ngoba ubazwile ekhuluma nodade wabo uthi manje uyanqena ukuthi amtshele umfazi wakhe ukuthi this is what is happening actually vula amehlo wena angamtsheli unkosikazi wakhe ayigcine imfihlo kanjalo ngoba akafuna ukuqhatha akafuna ukuthi ufuna ukukhuluma noma wakhe eqala okay ke kusho ukuthi uGwija agcine engakwazanga ukukhuluma noma wakhe kanjalo abese sidluleke isikhathi abesethu unkosikazi kaGwija myeni wami ngicabanga ukuthi yenene ngi-invite uma wakho nosisi wakho because ever since you know sahlala la ekhaya asikaze sesi-invite mostly uma wakho usisi wakhe at least uyakwazi ukuthi kunjani la ekhaya so we need to invite your mother so that azofika azovakasha nangempela bavumelana ukuthi okay uzozuma azovakasha ngeSaturday and ugel lo sebenzayo uzobe khona because ugel uyena uzobe basiza uGwija athi I know there's no need ukuthi ugel abe khona athi no but siyadinga ukuthi umuntu azosiza because they are hosting so kuzofika uma wakho bese kufika nami uma nowami ubaba kanye nezingane zakithi like sibe ifamily nje sizama ukuthi you know sim English hayi nangempela bese ufika iSaturday
amemeke abhale kumakoti abhalela umathi ngiyazi ukuthi then uGuju befuna ukuza ekhaya but he didn't get time ukuthi akwazi ukuthi eze ekhaya because ubungekho sesontweni. Ngiyacela ukuthi ngini-invite nosisi la Saturday sizobe sikhona sonke nje sihleli siwumndeni nami uma uyeza so uzokwazi ukuthi ube nabantu abadala uzohlala nabo nezingane zakithi ziyeza nangampela ke bafike mabafika uyafika ugeli kuphekiwe uodile nje kuphekiwe la there's meat kubrayiwe uGwija nje make sure unkosikazi naye wathenga ikheke ulwetsi wathenga izinto nje wathenga waqede wacaterela because phela yena akafuna ukungena izinto zakhe nobhuti wakhe wacaterela nalabo abanye abaphuzayo ukuthi kunobutshwala obuncane. uGwija ambuza ukuthi lo butshwala obuthengile obabani abese yasho ukuthi hayibo wangithi usisi wakho uyaphuza no girl lo sebenza ngenze kunabo bangafile ngathi manje basephathini serious like engathi manje kukhona into ezenzekayo, you know what I mean. And also one of my siblings ubhuti wami omdala nami uyaphuza athengeke hayi ke asho uGwija yabona lento otshwala angikho sure ukuthi kumele ibe khona, you know. But it's okay, but party we are hosting. But Jabuleke, they were so happy God for the first time they are hosting a family. They were so excited to goodbye host abazo host umndeni. Nangampela ufike iSaturday. Afike umndeni, kufike uMakaGwija qala nendodakazi. Bafike kuthi later kufike umndeni wantombazane wantombazane ke nje together uthi ingane zakhona zonke nje zifundile, they are a stunning family. Uthi kufika ubaba nomama kufike nezingane zakhona ke uthi mabafika bahlale bonke bahlale kupresethiwe la dining room and outside you can go outside like kunotshani nje mawuphumela dining room uphumela kwi sliding door esikhulu kunotshani nje you can barbecue lapho otshanini you can do whatever and you can sit nje it's really beautiful umuzi wabo. Uthi ke ayike nangampela kuqaleke kuhlalwe kuxokozele ekhaya bakuhlale nalabo abaphuzayo baphuze kuqhutsheke nje yaqhubeka nje yadokoza nje kumnandi iphathi nje kumnandi and no Mantombela ukhuluma nosisi wakhe wasemzini but usisi wakhe wasemzini ubuya asuke more ayospend more time with her friend so she ends up spending time with her sister. Hayi kuhlale kudlala music kube mnandi nje just relaxed music nje it's a family gathering nje kumnandi everybody is good. Uyabe esuka lapho uyabuza uMakaGwija ubuza uMantombela phambi kwabazali baMantombela ukuthi and then how manje makoti unjani nje nizoba abantwana nibathola nini kanti noGwija abese yahleka abese yashintsha kancane uMantombela kube muncu kuyena but angafuni ukumkhombisa umamezala wakhe ukuthi lento akhuluma ngayo ayimphathi kahle because siyazi ukuthi ushonelwe ama-twins awu2. Abese ethi ngicabanga ukuthi ungabuza uGwija because phela angimina umuntu ozozikhuleliswa kufuna kube uyena okhuleliswa mina. Abese yambheka uGwija abese yahleka abese ethi mhlambe angazi noma usukhohliwe yini or asikutshelanga but uyazi nje ukuthi enene uMantombela usahamba akekho right because sashonelwa izingane ezu2 kanje amchazeleke athi ngiyazi mntana but akufuneki phela nilinde isikhathi sisambe kakhulu ningatholi umunye umntwana abazama ukuyibrusha off but nje ubone ukuthi enene akasekho right uMantombela asukume athi ngiyabuya ngisaya kitchen sobheka ukuthi ukudla kulungile yini asukume ahamba ekamereni uyokhala kanti uGwija uyamlandela makafika uyakhala la athi you know ngiyabona ukuthi kini bafuna ukuthi ube nengane nanguma wakho and it hurts me ukuthi kade sikhulelwe izingane zaphuphuma and manje kufuneka ngibe nomntwana and I'm still dealing with the fact that I've lost 2 kids and they expect me to have a child, which I'm comfort unkosikazi wakhe athi mfazi wami whether we have umntwana or we don't have umntwana I really don't care, I love you ngenhliziyo yami yonke. Unkosikazi kathi Sule Nyembezi because we are hosting Asule unkosikazi bahleke amkitaza amdlalise bahleke bese beyaphuma bahambe kayobheka ukudla abuye uGwija azohlala nabazali bakhe nangampela kuqhubeke makafika ekitchen uMantombela ufika ugela ukhuluma nomngane futhi they still talking about the very same thing uthi
cha abese uyangena uMantombela bayakhuluma uyakhuluma usidadewabo ukuthi ya usisi phela akakayitholi namanje ingane nje asazi ukuthi uma ufuna umntwana ayizwe lonto uMantombela ambuza ukuthi awusisi nikhuluma ngani uthi ugeli abese ibrusha off untombi athi hayi no besizixoxela nje ngendaba zeingane kwashamananga nanga but nje bengibuza nanokuthi nje ukuthi uma wena umntwana uzomthola nini because yena ufuna abazukulu uthi aphinda azwele untombi usisike ngaleso sikhathi usephuzile kusebuhlabile ke nje usephuzile ngempela baseve ukudla angabe samtshela uGwija abese yasuka lapho ahambe ayokhuluma noGwija late sebeqedile ukudla babarbecue abese yambiza uGwija ambizile futhi ekamereni athi yazi nosisi ngimfice ekhuluma nalengane le esebenza la ekhaya ngendaba yami ungabi nabantwana and I'm not comfortable with that ukuthi sisebenze sazi izinto zami athi uGwija ngiyakuzwa mfazi wami ngangitshela ngathi angiyifuni lengane la ekhaya ngoba ijwayelene nodadewethu and also angiyifuni because ngake nami ngabazwa bekhuluma ngawe akwade kuMantombela babeka bakhuluma ngami yini yenza ukuthi ungangitsheli athi ngafika la ngelinye ilanga bephuzile kanje ngiyafika bakhuluma ngawe apparently le ntombazane le ithunyelwe ukuthi izosejusa mina ukuze ikwazi ukuthi ishade nami so that ngizokwazi ukuthi ngiyimithise ibe unkosikazi wami wesibili then mayisimithi ngizophoqeleka ukuthi ngishade wena uzophoqeleka ukuthi uyivume uyiaccept as umfazi wami wesibili ngoba naku isenomntwana wami ngafika into yonto yasixabanisa ke nodadewethu leyo eyoqala abese ethi uMantombela this is a bit hard for me to take it in but because I'm still hosting ayike into engizoyenza and angikwazi ukuthi abazali bami ba disappoint bahambe bayohlala phansi but sekumuncu sekunale tension aphinde futhi aqhubeke uMamezala athi manje makoti phela kuzofuneka uyabona uqhubeka engathi uyadlala kuzofela kube khona amachwane phela agijima khona la utshanini agcwala la utshanini ukuze sikwazi ukudlalisa nathi ngoba sesibadala aphendule kabi uMantombela athi hey ma isikhathi sabantwana okwamanje angakabi right ngazo abese yaphendula umama athi hayibo unazo isikhathi kanjani phela wena uzoshada la ekhaya uzoshadela ukuthi and then usilethele abazukulu abheka uma wakhe uMantombela uma wakhe amsignal ukuthi angaphenduli uMantombela ngalalila athi ma ngiyakuthanda and ngiyazi ukuthi ngiyawuthanda umndeni wakho kodwa angicabanga ukuthi kuyinto right ukuthi ungakwazi ukuthi ungene phakathi kwezinto zami nomyeni wami angicabanga ukuthi kufuneka ukhulume ngendaba yabantwana ngoba thina sishanda kushonelwa abantwana I don't think you are sensitive to the fact that thina sishonelwa abantwana ngathi manje nje bashonelwa abantwana nje akubona abantu laba bashonile sekufuna manje sivele siphile nje sibe right siqhubeke simove on sithole omunye umntwana as if yonke into right uyaqhubeka ke story kuyaliwa ke manje uMantombela uphendulana noMamezala wakhe